Akhut man bengizokutshela ukuthi uma uyenza lo mdoko ugoqoza isikhathi eside ngoba unegaqa. Sika lento sana. Sika lady. Ngizoyincamula sana. Ngiyakutshela mfana, ifike ekhaya izovutha uma lo BIG cause iyabona ukuthi angeke uthole lo mdoko ehamba i1. Cela umdoko man. Ningale ntwana umntobo wayo. Bakangilande. Hayi sengirani ngalo mdoko. Sikhulumile sinobaba, asaba.